useyapheka, kushuthi useyabaleka ngoba indaba yakhe isiphumile. Uyapheka iy'nto zakhe, kushuthi nje udla phansi uyabaleka umshiya kanjalo uNtombi ukuthi uzodila naye nama-consequences. Apheke apheke athi nje ufuna u-6 eshaye esekude esehambile. Ma uNtombi ahambe aye kulamba amfice ehleli nosisi wakhe uSibongile. Athi engena nje babe bemxosha yezwa bathi akahamba, hamba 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 hamba. Akafuni ngisho ukumuza ukuthi uzothini. Mase eyazama-ke bandla axolise, kodwa still uthi akalalanga yena noJethi uyayiphika nje leyo ndaba leyo. Abezwa mshini ulamba benosisi wakhe bamxoshe uNtombi. Iphele kanjalo lapho ngale nkathi efika isisu sasisingakanani. Sasisingakanani isisu, shuthi nje J_T being the city girl he is.